Thokozani makhehla, thokozani bogogo, thokozani bomkhulu. I would like to apologize for not posting any video lately. I've been busy. I do apologize, and I hope you had a marvelous Christmas and a happy New Year. I wish you all a prosperous year this year, with love, with happiness, with peace, inner peace mostly. I hope you are well, and then from today onwards I'll be connecting with you guys. And so I'm going to post my videos as usual, and then yeah, we'll still communicate, and please do subscribe so that do not miss any videos, because now you're gonna be informed, you're gonna be educated about your spiritualities. So please do subscribe, and let's talk and let's grow each other in the spiritual journey. Let's talk, and asikhonzeni amakhehla, asikhonzeni Nkosi yethu udala umzulu emhlaba, ngoba huye osidale sonke. Ukuze sifike la, because of yena wanika amadlozi wethu amandla ukuze bazokwazi ukunika thina amandla. Ngokusho kanjalo ke, today I'll be talking about amanzi, umfula and intaba. Thokozani makhehla. Ngokusho ke kanjalo makhehla amadala ke, please note that these two are two different things, correct? Yeah. When you pray entabeni, uqondise namadlozi weintaba, uqondise nabantu abanamandla ngaleyo ndlela leyo, obudoda kahle kahle. I like to refer as intaba indoda, and then umfula umuntu wesifazane. Do you get? So now isebenza kanjalo ke makhehla amadala. So now my advice to you, makhehla amadala, I'm gonna refer to our talk le yamakhandlela yokuthi ke manje mawulayita ikhandlela i-1 uyalila, mawulayita ikhandlela i-2 you accommodate all the amadlozi, wonke amadlozi akusizayo empilweni yakho. Do you get? So now isebenza kanjalo ke makhehla amadala, intaba indoda, umfula umuntu wesifazane. Do you get? So now isebenza ngaleyo ndlela ukuthi ke manje mawuphahla entabeni, ungakhohlwa ekugcineni, uzame ngakho konke ukuthi at least nanoma ungaphahli emfuleni ulahlele some coin, ukuthi whatever le oyicelile entabeni uzokwazi ukuthi ngempela nje namadlozi lawo emfula azokwazi ukuthi akusize. Angijathola ngoba umfula yiwo kakhulukazi osizayo ngendlela zokuthi ke manje mawucela izokhiciza. Ngasho kanjalo ukuthi manje mawucela izokuzalela, ithi ngibeke kanjalo ngoba yonke into eyamanzi iyazala. Do you get it? Yonke into eqhumane namanzi iyazala makhehla. That's why ngithi kuwena mawuzocela kumuntu wesilisa futhi ucela nomuntu wesifazane ukuthi izinto zakho zizokwazi ukuthi ngempela zivuleke zibe namandla. Ngijathola ungaqondisi emadlozini awodwa kuphela, uqondise emadlozini wonke wanamntana ikhehla ukuthi manje azokwazi ukukusiza. Ungakhethi bala ledlozi ngoba manje amanye amadlozi acabanga ukuthi futhi uyabakhetha ukuthi why angezi kithi aya entabeni kakhulu. Angithi bonke sinjalo. So now I want you guys to understand that ukuthi intaba namanzi nomfula yinto ehlangene. If bongenamfula intaba bengeke ibe khona. Ukuze kube nentaba uqale, ukuze kube nentaba wena khehla lami, is because now umfula yiyo owenza ukuthi izinto zigrowe, yiyo eyenza izinto ukuthi zikhukhumale, zizale. Angijathola into ezinjalo. So now and futhi bongeke kube nentaba if umfula bongekho. Angijathola bengeke kube nomfula if intaba bengekho. Angijathola. So now lezinto lezi ziyasebenzisana makhehla amadala, ziyasebenzisana ngaleyo ndlela leyo ukuthi ke manje ziyasizana. Angijathola. That's why some of the places
intaba eseduzane nomfula ngoba ziyasizana mntana ekhehla zisizana ngaleyo ndlela leyo ukuthi ngemanje zikhulisa izinto bayenza ukuthi like umndeni kahle kahle zenza ukuthi kuzale izinto like zenza ukuthi izinto ziyanda ngithatha that's why kunezihlahla kanje ngithatha ngoba manje ke izihlahla zizaliswa amanzi nesihlabathi angithethe into engiyikhulumayo zizalisa amanzi nesihlabathi ngokusho kanjalo ke umfula nentaba ubaba nomama ngithatha manje ke zikhulisa ke abantwana ukuze sibe nomthunzi angithatha ukuze sibe nomthunzi elanga okuyihlahla nakho konke ingakho futhi ke nanoma uphahla uphahlela esihlahleni angithatha ngoba manje usuka uphahla ke manje elentuzaneni emntwaneni waka mfula nentaba ngithatha so now that's why mawuphahla mntana ekhehla uthela phansi ucela umnikazi walesihlahla lesi ukuthi Nkosi yami mangiphahla ngiqondisana nani makhehla amadala mangiphahla phansi kolomthunzi welanga lona ngicela ukuthi ngempela nje ningisize kithi mangizokhuluma nani ningisonde nisinize phansi kolomthunzi welanga okulesihlahla lesi angithatha that's why uthela phansi whatever lo phahla ngayo whether kungaba utshwala whether kungaba itiya whether kungaba hot drink or rain leyo phahla ngayo rimpupho rumlotha whether kungaba yini mawuyithela phansi ucela umnikazi walesihlahla leso ukuthi Nkosi yami ngiyacela Nkosi ungisize ukuthi ngemanje ningiphendula izinto zami ukuthi zihambe ngendlela ethize so isihlahla ingane entabeni angithatha ingane yakantaba ingane yomfula angithatha that's why it's very important for you guys ukuthi mawuphahla ungaphahla endaweni eyi-1 let's say thula uphahle entabeni zama ngakho konke ukuthi at least after a few days or that same day go emfuleni uphahle ngasemfuleni ukuze izinto zakho zizokwazi ukuthi ziphenduleke ngokushesha mntana ekhehla angithatha ukuthi hamba kanjani so na amadlozi ayancedana angithatha ayancedana ngaleyo ndlela leyo please know that ukuthi vele ke intaba nomfula umama nobaba angithi abantu ezinjalo so ukuze whatever leyo icela bayiphendule mntana ekhehla zonke ikhalo zakho kumele nje ucele ngapha nangapha ngithatha ngoba manje umuntu esifazane unokusigabisa ngithatha athi lo akezanga kimi so why mina ngimphendule that's why izinto zakho kumangala ukuthi ziyadonsa kodwa bakutshela ukuthi intabeni kodwa nanoma uyintabeni maybe uyeka i10 mara yikho into eshintsha umnikazi womfula athi how can you go elentuzaneni entabeni ungafikanga nakimi futhi so ke bafuna ukuthi ke like nje kube mndeni ophelela ngithi abantu ezintsha bafuna ukuthi njalo ukuze izinto zakho zivuleke bafuna ukuthi bafuna ukusizana angithi abantu ezintsha njengoba siphila nathi umuntu esisa ngeke akwazi ukuphila angeke akwazi ukwakha umuzi without umuntu esifazane please note that angeke akwazi umuntu wesilisa angeke akwazi ukwakha umuzi without umuntu esifazane do you get that so now it's very important for you guys to understand ukuthi ke manje mawuphahla entabeni go nasemfuleni nanoma lahlela ipondo uthi Nkosi yami sengicelile entabeni ngicela ngisondele nani makhehla ninabanikazi bomfula ke nihlangane nalabo basentabeni ukuze izinto zethu ke zihambe ngendlela ngithi adonto ezinjalo so now isebenza kanjalo makhehla amadala nanoma uwenzani mntana ekhehla uzame ngakho konke ukuthi uye entabeni uyophahla amacede ukuphahla entabeni ukuze izinto zakho ziphenduleke ngokusheshsha and zivuleke ngaleyo ndlela leyo uye nasemfuleni ulahlele imali lapha emfuleni ngoba uphilisa amadoda uphilisa nabafazi ukuthi izinto zakho zizale zivuleke ziphenduleke kumele uphahle both sides angithi abantu ezinjalo and then yonke into yakho ifunayo izohamba ivuleke ngaleyo ndlela leyo ekumele ivuleke ngakhona angithi ngiyabona into ezinjalo so it's very important for you guys to understand that ukuthi manje ke izinto zakho ziphenduleke kumele ke uphahle ngaleyo ndlela leyo so yile ndlela ke ziningi indlela zokuphahla kodwa mina manje I was just briefing you guys ukuthi now ukuphahla ehlani kubalekile and it's more important ukuphahla nasemfuleni
angithi yabona into ezinjalo. So now understand lezo makhehla amadala, and then yonke into zizohamba zivuleke, ungaphahli ngekhandlela eli-1 uzophahla ngamakhandlela awu-2 or more, and then zonke into zakho ziyohamba zivuleke. Ungamangali wena umntwana wedlozi, wena mntana ekhehla ophupha amagagasi, ukuze umuntu wedlozi ahambe azalahlekele ingcondo zakhe. It's because now whatever le ayibonile emaphupheni wakhe, for instance ngabona igagasi, ngabona umfula, ngabona intaba, angithi athola. So konke lokho ke manje ziyakhula khona la zihlangana khona, like nje sagibhande kanje, khona la zihlangana khona, ngithi yabona into ezinjalo. So no, zonke lezi zinto lezi mazihlangana la ekhanda lakho kuba nezinto eziningi ezenzakalako. Konke lokhu okubonile kuyapile up in your mind. So now makupile up in your mind, you end up uba depressed, you end up losing yourself because of such dreams. You get dreaming about igagasi, umfula, intaba. It's very dangerous if you do not, like, if awuyilandeleli ngaleyo ndlela leyo, ngoba izogcina igijima nala ekhanda, ngoba manje amanzi mawagijima kakhulu nawe uzogcina uziluza, ngithi ngoba amanzi ayakwazi ukukubiza wena muntu, ukuthi they have that power ukuthi akusamone bese wena uyasondela, and you will never have the control ukuthi ukwazi ukusicontrol ukuthi ungayi lapho, ngoba maye beyikubizile izokubiza mntana ekhehla, and then you will end up there ungazi ukuthi kahle ufike kanjani, yini ekudonse lapha. Ngithi ingakho niba nala maphupho lawo, ngoba amadluzweni asuka alapho and bayangibiza bathi sondelani bantu abami ke, ngoba ngifuna ukuthi ngithi mozani la kimi ke mina ngizozendlelela nina self by myself qobo lwami. Kusho abantu kusho idlozi lakho. Ingakho ke akumelanga ungavumi futhi ukuthi uyiphuphe kakhulu imfula ukubiza kanjalo, ngoba uzogcina ube nenkinga. That's abantu abaningi bagcina baba depressed, ngoba manje lento lesegijima ekhanda, ngithi athola. So manje sokuwumbango phakathi ekhanda lakho, amadlozi sasuka kunomsindo ojulile ophakathi kuwena, ngithi kunomsindo ojulile ophakathi kuwena, and then ke uwenzwa yile intaba, ngoba futhi intaba namanzi namagagasi bona self ba-argue ngisho ngawe, angithi ingakho nini uzophupha igagasi, uphupha amanzi, uphupha intaba, zonke lezi zinto lezi bayabanga ngawe khehla, bayakubanga. Ingakho ke manje kuba nomsindo phakathi kuwena, angithi abantu ezinjalo. So now mazukubiza lezi mntana ekhehla, ingakho ke ekugcineni uzovuka usleep wakho ungazi ukuthi uvuswe yini. Bona mazovuka basuke bafike bazokuthatha ngesandla bakuhambise bakuse la bafuna ukukusa khona kokuphi khona lapho emfuleni mntana ekhehla, and then ke uzosuka sewubona izinto ezingafuneka ukuthi uzibone. It's very dangerous. Do not take this light. It's very dangerous for umuntu amadlozi aphuphe umnikazi wamanje okuyinyoka, ngithi athola. And then it's very dangerous for you to see that person, to see that spirit, to see spirit esinjalo. It's very dangerous because now asibona, ngithi abantu esinjalo manje masuka usubona umuntu onjalo, sokusuka kumanje ke sakeza qobo lwakhe, manje sakafuna whatever le ayifuna kuwe, sekeza qobo lwakhe sakafuna lento ayifuna kuwe, and manje ke angeke kuze kube mnandi. And futhi ke uzobona the way atshintsha ngakhona amakhala wakho, nini uzombona bambona amhlophe, ngisho umnikazi manje ngithi ubani inyoka yasemanzini, ngithi athola. So ke to see ama-emotions wakhe, ubona ngokuthi ke manje umzimba wakho ikhala yakhona injani, bambona aqobezela ujabulile ujabulile ngempela ujabulile. So masombona ke manje satshintsha ikhanda saka-grey, uya ekwatini ke manje, uya ekwatini, and then masombona ke sakamnyama, hlala wazi ukuthi ke manje akasekho right enhlizweni yakhe manje, sakakwatile ngaleyo ndlela leyo ke manje. And mazoluku umphupha amnyama kanjalo ke uzosuka akubangela izikha, uzosuka akubangela imilingo, bese uzogcina uthakathi ekubeni awuthakathwanga. So ke do not take that light makhehla, is because now ibalekile ukuthi uyilandelele leyo nto mntana ekhehla, ngoba yiyo ephethe impilo yakho kanje. Once soqalela ukuphupha izinto ezinjalo, bathi ngaphahla kanjani mntana ekhehla, as long as ungaka respond to that uzuba nenkinga mntana ekhehla. So now it's very important for you now to understand ukuthi ke mawuphupha umbala wakhe unjani, lo mbala lo uqoqa nawe ukuthi manje sesiyaxabana nje phela, masekamnyama kakhulu senixabana even more, angithi abantu ezinjalo. So now masophupha usehlanu ugijinyiswa ugijima ungazi ukuthi kwenze njani,
So now basuka bayakufuna nabantu laba bafuna ukuthi usabele mntana ekhehla manje bakubiza ngoba manje izogcina sohlangahlangene angithi athola ukuze umuntu alahlekile ingcondo usuka lezinto lezo umuntu makalahlekile ingcondo usuka manje abona izinto ezenzakalayo ngale ezosuka zenzakala futhi nala siphila ngakhona angithi athola so konke lokho kwenza ngokuthi ke manje whatever le ayibona ekhanda lakhe into eyenzakalayo akahlali into eyenzakalayo into abhekene nayo namadlozi wakhe angithi abantu zinjalo so now moving forward emalangeni ngizongena deeper to that ukuthi ke manje kusuka kwenzakalani engqondweni yamuntu mabambona adompa amaphepha kusuka kwenzakalani mababona umuntu ahamba e1 anjanjani ngesikhathi yezo usuka ashawa umuthi ngesikhathi usuka ashawa amadlozi wakho ukuthi alahlekele ingqondo angithi athola so ke it's very important for you guys ukuthi niqaphele lokho makhehla mata so now I briefed you ukuthi ke manje mabona umnikazi wamanzi aloko ashintsha ikhala kanje mambona aqobezela ayiyellow amhlophe anjanjani awujabulile kodwa mafambona achange aba darker and darker that's very dangerous. Do not take that light angithi yabona so now makhehla mata please understand that and now I'd like to educate you some more about now mabona yabona amadlozi athanda ingane ngendlela exakile so now please note that mhlawumbe abaningi abayazi lento ukuthi ke manje yabona ingane inkulumo le ayikhulumayo yonke lenkulumo ayikhulumayo inkulumo yamakhehla amadlozi ba-understanda umntwana omncane more than anything angithi athola more than anything ngesikhathi inkulumo le ayikhulumayo usuka afundiswa abakubo ukukhuluma ngithi yabona into ezinjalo so now into eyenzakalayo ukuthi ke manje umntwana makakhuluma actually that child speaks more sense than you wena umuntu okhulile. Please note that. So now it's very important for you ukuthi manje ngesikhathi ngathi ke uphahle nalengane ngoba lengane lencane the toddler yiyo bayizwa kakhulu ukundlula wena umuntu ophila phansi komthunzelanga angithi yabona ngoba wena unamaqala ukudlulayo nanoma yini so amadlozi understand ingane encane ukudlula nanoma yini angithi yabona into enjalo so now it's very important for you to understand that ingane encane toddler and enokhula ana 1 or 2 so makakhuluma ukuthi ungawena umuntu ophila phansi komthunzelanga ungamuzi ukuthi uthini amadlozi actually bayamuzwa and usuka ngesikhathi usuka aba ne conversation naye angithi yabona into enjalo that's why ngesikhathi uzophupha abantwana abancane niphupha abantwana nibayenzani ngesikhathi ubona uphupha umntwana akhala usuka ikwenze njalo usuka amadlozi baxoxisana naye lengane leyo usuke uyiphupha and basuka bathumela yona lengane ukuthi ize kuwe izoba ukuthi izokutshengisa u1 no 2 no 3 no 4 angithi adonto into ezinjalo so now and futhi ke makhehla lengane encane amatha khona ungathathi light umuntu omkhulu kabi loyo futhi so yizwi labokhokho nabomkhulu kahle ngazi ukuthi ngayibeka kanjani amakhehla kahle understand ingane encane ukudlula noma yini like nje it's a proven thing actually. I've seen it happen me myself angithi about uzinja ingane encane uthina noma uyibekele emsamo izokwazi ukuthinta la ithinte khona so isuka icommunicate namadlozi usuka akhotha amadlozi and bayena namadlozi baba ne conversation ezwakala ingakho umntwana omncane akwazi ukubona noma yini angabona isipoko angabona ini angabona ilwana angabona namadlozi umntwana omncane ngoba yini unaleso usana that thing kuye aphume anayo azalwa ngithi athola so usana umntwana omncane osase innocent ngaleyo ndlela leyo ingakho akwazi ukukhuluma namadlozi and umntwana omncane wabona ukukhuluma namadlozi bangamphendula ngisho namanje to get that ngoba amadlozi athanda abantwana ngendlela exakile like indlela exakile angithi abantu senza so now bengithi ngeke educate ngalokho nikwazi ukunderstand ukuthi ke ingane encane ningayithathi light yakwazi ukukwenzela izinto zenzakala ingancane nje into encane umntwana nje omncane nje ungamangali unengane ungamangali umuntu umntwana emadlozi into bazofuna ukushaya ngayo ucala ingane yakho
ngoba why bafuna ukuthatha yona ukuthi bazokwazi ukumsebenzisa ngoba wona uyahluleka. Angithi yabona into ezinjalo. So now please understand leko makhehla amadala, and then if you have any questions, you can contact me. Zikhona ama-details wami wonke lapho mntanekhehla, and then let's communicate, and then you can comment any question. I shall reply mangithola isikhathi. Thank you nyabo. Ngithi akubeni kuhle kudede kumnyama kuvela ukhanya siphophe simphambili. I'm still ngisazopost amanye ama-videos. Please do subscribe and let's communicate. Ungaphuthelwa wena mntanekhehla. So ke ngithi akubeni kuhle. Hi. If you have any questions, uzongithinta, or you're just gonna comment on comment section below, and then we shall talk. I'm here to assist. Thank you, Nyabo.